Nasisi ubani uhlangana lapho nendoda yami. Umuntu wami. Umuntu okhome ukwenze njani? Umuntu wami lona. Indaba kwenzalani phathwayo la? Mama, uma ingane zami lona. Phathwayo wathi mina unawo uma wengane. Isikhathi besingafiki bese ngitshela. Phathwayo kanjani wathi wena usingile nje kumina? Ngoba phela mina lo sisa ngimazi. Wathaka lokufika late. Uyena lo. Yini yenza ukuthi ungene kwenye relationship ubusa kwenye? Bekuhlupha uma kanjalo? Ubengangihlupha. Yini ubeshodisa lapho nalapho? Ubengangishodisi ingoba nami ngase ngathatheka. Cha my sister uthe size kwisho lana kodwa kwenzakalani? Yes, nangu umuntu obhalile. Ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani? Awungitshelanga phela. No, phela bekungafana ngikutshela. Hayibo! Cha lento yenza i-wrong. I-wrong my sister ngoba awungitshelanga mina lento isho. Bengeke ngikutshela. Sidalo nje. Ushilo yini sisi wangathi nje impuphuthi nje wazenzakalani la. Mama Awubona ukuthi ubanjisiwe. Cha kodwa wrong my sister. Imini umuntu wrong. Wrong ini ngoba inasi nje yathwayo. Ngiyanibekela la nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esikubiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza ngamanje Zulu. Namhlanje sivakashelwe udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhetha ukuthi asafinyelele kule nqubo le. Sawona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi kuba lapho nesibongo nela siwakhona. Ngusilindo kuhloka Xaba ngisuke Pinetown. So, ngicela ke ungiqale eqaleni la kuhlangana khona nomuntu wakho. Ngifuna ukwazi ukuthi mhlangane kumuphi unyaka and niphathene kanjani nje relationship isaqala. Okay. Uhlangana kwethu nomuntu wami sihlangane nje sisafunda high school, grade 10. Kahle nje sifunda ndawonye eklasini, alright, sithandane. I think it was 2024 unyaka. Yes, sifunda nje ndawonye. Okay, sawufunda no grade 11. Kwafikelela la khona ngimitha ke. Yes, teenage pregnancy. Alright. Sibe right futhi nakhona singaxabani, siphinde futhi sithandane. Okay. Yes. So umntwana mhlawumbe ngabe bembhekelela kahle noma mhlawumbe bebuya yashodisa lapho nalapho ngizama ukuthola ukuthi nisafunda esikolweni I'm sure bengasebenzi. Yebo bengasebenzi. So bekwenzakalani ngemfanelo zomntwana? Bebamba nje lapho nalapho ebizwa khona ukuze akwazi ukunakekela ingane kodwa nje ube right so be responsible for umntwana. Okay. Yes. Okay. So ke yini ke kulethe kule show ngicela nje ungiqale eqaleni ufuna ukwazi ukuthi kungani usoleni uboneni noma uzweni noma bakutshela ukuthini? Ngeke ngize ngithi ngizwile but ngiyayibona indlela reacta ngayo. Ya imali yafika naye but nje kule nyanga ephilile imali afiyanga naye chaza istory and akuyona into zakhe lezo. Okay. Ufika nasebusuku futhi into angayijwayele ukuyenza leyo. So ngibe nezinsolo nje ngaloko ukuthi no engathi khona umuntu asebonana naye manje. Uyakwazi ufinyelela efonini yakhe nanomnini mafuna? Hayi cha. Ukuthi isikhathi esiningi usuke ehambe nayo. Cha nje mekhona endlini. Oh ya ngifikelele naye efonini yakhe. Ikhona mhlawumbe into oyitholile khona. Awutholanga lutho. Shuthi uyadelete. Hayi shuthi uyadelete. So mawumbuza ukuthi why ebuye ebusuku kakhulu uthini? Uthi nje ukabizwa abantu for i-delivery because umuntu odelivela abantu. Okay. Uthe kwacelwa abantu abanye bafuna umkhandela izinto nje into kanjalo. Ulokuyenza ama-excuse nje abhekele ngale. Oh, okay. So if vele ke ukhona umuntu abhizi naye ucabangani ufuna ukuthini noma ufuna ukwenzana noma uplanani uyamshiya noma uqhubeka ukuhlala naye? Ukumshiya bandla phela baba ingane yami. Ngingileyo futhi mina naye sisoka kodeki. Sengifuna ukwazi nje ukuthi kwenzakala nje ngempela. Okay. Ukuze namhliziyo yami nje izobuya. Okay, kulungile. Ithe ngimlande because ukhona umuntu ahamba naye. Ngizokhuluma nabo uqala baba u2 and bese ngiyakulanda ke. Okay, ngicela ukuthi usisondezele bona. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa
khona emanzini abantu befakwa emanzini mahhala mekuthi uyazibona usuhlishwa imimoya izinto zakho azikulungeli mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu kuyobe kuhlangana ke e-workshop e-Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho so okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport amaqanda awu6 ubisi 1 liter ibomvu bese kuba umqako so phumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali so i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748 kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala kahle kahle insebenzo ezikhona ithi ngibalela insebenzo yecala insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage mase kuba insebenzo yokubethela yes zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke zonke zo4 ngosuku okuyobe kuyiwa ngalo emanzini ukungena emanzini ungena mahhala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748 sanibonani njani siyaphila nathi ngicela kwazi igama lakho lesibongo nala usuka khona mina igama lami uAsiphile Sibongo Waxulu ngisuka eChesterville kuphi emakhaya akho Olundi olumahlikihliki ngicela kwazi igama lakho nesibongo nala uvela khona Kwayanda ngwami ngone ngisuka eMsinga okay ukhule eMsinga yebo ngikhulela eMsinga alright ngicela ukwazi i-relationship yenu la iqale khona ngihlangene muphi unyaka and niphathane kanjani mhlambe bese nifinyelelile yini kulesi sikhathi la nizogejana khona omunye abhekele nomunye abhekele kodwa nikwazi ukuthi niphinde nibuyisane nixoxe njengabantu abathandanayo hayi into engathini sinenyanga sithandana sinenyanga sithandana kusekusha nje okay sisaqhubekela phambili yonke isa right Insa right ne yini ethanda kakhulu ngaye muhle uyangichaza nje okay yabona noma ngimbuka nje ngiyafisa ngathi ngahleze ngimbuka njalo izinto zakhe nje zingihambela kahle okay yini ethanda kakhulu ngaye right nje into right and uyanginakekela kakhulu uyakhumbula ukuthi umuntu wakhe njalo okay ish manje if kuyenzeka ngelinanga uyazitholela ukuthi nangu unomuntu busy nomunye umuntu and uyabona ukuthi labantu bayathandana lapha mhlawumbe ungakhetha ukumshiya umale or ungakwazi ukuhlala ubekezele ube ngokuthi phela nami ngiyamthanda ke ngingaqale ngibekezele kancane because right angimcabangeli futhi ukuthi engayenza izinto ezirong okay so ish the time kade nithanda kuqala ukuhlangana wabuza yini unayo umuntu noma cha wathi akanayo umuntu and akanangane usingile nje okay ngithole kahle ihlalele ngicela ukwazi la mangaze kuthiwa unomuntu ubusy naye bayathandana and uyabona ukuthi labantu laba nje ba right ngaphandle kwakho mhlambe ungakhetha ukumshiya male noma ungahlala uqhubeke uthanda naye ngingahlala ngezathu ukuthi ngiyamthanda okay and manje azikho izinto engisazibonile azenza izibheke eceleni konke kuhamba kahle okay usahappy siyathandana mnandi awukho kushodayo okay kunesipho engifisa singindlusela yisona noba2 ngicela niphakame nje nibheka la ukuze ngizokwazi ukuthi ngisondeze isipho and then masiyaqhubeka siyaxoxa hayi inkingi ngiyacela ukuthi sisondeze isipho ziyakhala manje Cela sisondeze isipho sethu usibeke ngala dadwethu ngicela ahlale la umfowethu ahlale le dadwethu ahlale ngala umfowethu ahlale le dadwethu ahlale la yes alright ubonani ngiyabona nje khona umbuzo thina ungaphezulu kwamkeleke ukuthi ungabuza phathwa ukuba usisi mama usisi nje lo
engahlangana naye ensukwini ezedlule. Sisi ubani uhlangana lapho nendoda yami? Umuntu wami. Umuntu akhome ukwenze njani? Umuntu wami lona. Indaba kwenzalani phathwayo la? Mama, uma wengane zami lona. Phathwayo wathi mina unawo uma wengane. Isikhathi besingafiki bese Phathwayo kanjani wathi wena usingile nje kumina? Mama ngazi bengizakuqala ngibekele kanjani. Ima kuba isilimo manje lapha phathwayo. Angazi ngaqala ngiyibekephi kodwa phela manje nobabili ngiyanithanda. Kanjani manje? Angazi ngayiqala ngiyibeke kanjani kodwa Ngoba phela mina lo sisa ngimazi. Lo sisa ngimazi. Lokufika lethu. Uyena lo. Yini yenza ukuthi ungene kwenye relationship ubusa kwenye? Bekuhlupha uma kanjalo? Ubengangihlupha. Yini ubeshodisa lapho nalapho? Ubengangishodisi ngoba nami ngase ngathatheka. Ngiyamthanda yena, ngiyamthanda. So uma umbona ephukile enhlizweni kanje kuthini enhlizweni yakho? Angibe right, Awukho right. So usidadewethu lo uba umtshelanga ukuthi uku relationship so akulona icala lakhe. Yebo. Wena wamqambela amanga wathawuna umuntu. Yena uthini ke njengoba engekho right manje? Uthini ngenhliziyo yakhe? Sengiyiphulile kakhulu mama ngiyaxolisa kube lephutha. Angazi bengizoqala ngibekele kanjani kodwa ngiyakwethanda naye ngiyamthanda. Angazi bengenze njani uma wengane zami futhi lona. Mina wathana uma wengane phathwayo. Yebo, isikhathi manje ngenze njani? Isikhathi sesingashayi mama. Sesingashaya isikhathi basesifikile bengisazokutshela ngoba nami awusona isilima mama ngizama uma ngingazama mina ngeke ngikwazi ukuthi ngikulahle ngakulahla kanjani kodwa akekho isilima lapha phakathi kwenobabili mina nje ngeke ngasuke ngaba nephutha ngeqela ngiyaqela phambi kwamakhamera yini isilima cha kodwa wona lama camera afuna lana wona afuna lama camera lana cha my sister uthe size kwishow lana kodwa kwenzakalani yes nanga umuntu obhalile ufuna ukwazi ukwenzakalani awungitshelanga phela no phela bekungafana ngikutshela cha lento yenza i-wrong i-wrong my sister ngoba awungitshelanga mina lento isho bengeke ngize ngikutshela sidalo nje ushilo yini sisi wangathi nje impumputhi nje wathi uthenzala la mama ubona ukuthi ubanjisiwe cha kodwa wrong my sister uma imini umuntu wrong ini ngoba inasi nje hawu imini umuntu wrong wena nje unesidingo uma sister yena ke yena cha cishe la kufanele ngitshele yini ngikwazi ukuthi ngikubone ukuthi nobhizi noba manje la mina angenza ngalutho umuntu wakho obhalele kwishow mina kwami ukuthi ngimsize kuphela mina wena wayo uqamba amanga wena wayo uqambela amanga wena kutheni ungena endabeni zami ngifaka oba endabeni zeni amtsheni ngani akabhalanga yini kushow mina ngibizulani ke phona bekufanele ufike uzochaza sikwenzalani waronga kangaka kodwa my sister ngidake mina manje bekufanele kwenzekeni kanti uthengise kwishow usho ukuthi uzokwenza le ndlela vele ngishilo ngathi uze kwishow buka manje usungixabanisa abantu bami uthi ngenze njani mina ngisathola mina ngisathola umjolele uthi ngenze njani mina ngishilo hayibo solve inkinga zakho uzoyisolve kanjani inkinga wena kumqambeleni amanga wena umqambela amanga Wathi ingane nangaki? mama isikhulile ngasithi Inangaki ngane phakathayo? Nangaki ingane? Awazi nangengane. Ingane sekuthe ugula impela Sesiphatha wazi ukukhuluma inangaki ingane? Ucela ukuza ngayo. Ingane na 2 years sisona. Bathwayo. Sikhulile nje. Uthi ngenze njani? Mama kodwa ngiyaxolisa sami ngiyaxolisa kube liphutha ngaze ngayibhondisa kanjani. Usesilo ezenjani because mina ngiyindawo phakathayo. Awuyindawo. Angiyindawo sis. Awuyindawo. Sibili sakho sis. Ngiyamthanda phela baba ngifuna ukulahla abanganilahla nina ngazi. Uthanda abantu? Ngeke ukwazi ukuthanda sobabili phela. My sister wena wanothando olungaka. Ngeke ukwazi ukuthanda sobabili. Ngiyakuthanda uma ingane zami. Ngithanda zakho. Ukhetha uma khophe nakho ukhetha mina. Cha akwazi ukuthi ngahlukana nani ngiyanthanda nobabili ngenze njani ngoba ngiyanthanda. Ngikwazi phathwayo. Khetha. Uma ingane zami. Khetha. Umuntu engisanda kumthola ngiyakuthanda. Uyasho nje ukuthi umuntu osanda kumthola lo yini pho manje uzohlele ukuthi umyeke lo sisi. Waphela nisanda kwazana into enisangaphela futhi. Kodwa nawe ngiyakuthanda ngenze njalo ngoba na ngiyamthanda. Ngeke kwazi phela phakathi kwayo khetha nje njengasho angizwanga ukula kufunakala mina ngiyathanda obambe cha awubambe phakathi kwayo cha uma sister xabanisa la yena my sister xabanisa ubeyaphi yena uma sister usisi uyena ungilekelelile ukuthi ngazana lo suku usisa umfayelani uma sister ngingeni zethu umfayelani uma sister ngingeni bese ngiyakwazi ukuthi mina bengize mina bangizoyithola indaba ngoba phela mina bengize ngithola phakathi kwayo
Bezoyithola bangithukwazisa nje isikhathi basesedlulile. Isikhathi masesidlulile nini ngoba phela isikhathi esi-right lesi. Isona isikhathi lesi esi-right. Kodwa wrong, my sister wrong, my sister. Wena my sister Ayikho wrong. into wrong. Wrong my sister ngoba and uzoboshwa. Mina kodwa wrong. othe uma ingane yakho. Uzongibukisa nje ufuna ukusho umuntu wesifazane. ngoba phela ayikho mina into engayikhuluma la ngcono ngihambe ngoba phela ayikho into Ayikho into uzoyikhuluma phansi. ngizokhuluma cha umama khuluma naye phela umama ngithwala ufonelele ukhulume naye ukuthi Ngizokhuluma ngithi phela mina ngithanda. mina kuthiwa ngizokusho la ngizokwenzani pho Uzokwenza uzokhuluma ukuthi uhamba nosisi noma uhamba nami. He ngaze ngalingo. ayibo Ulingo angeke sishophalapha sakho nje sisesilingo nje. Uwena ishophalapha phela Ungangikhathi nje yeke indaba mina ngicela uchaze into straight. Wenza njani ngami? kwenzakalani chaza phela. mama ngiyakuthanda yazo Manje mina ngenze njani? Wenza njani ngalo sisi? ngiyakuthanda mama nganzami Uthanda bani? Uthanda yini? Uthanda mina? Uthanda ongaka? uma wengane zami lona ngikade Ngenze njani? Uhamba naye cela ukhethe. Ngihambe mina. Mushela isikhathi. ngiyamthanda naye ngisanda kumthola Habe. and lento ayingiphathi kahle ngoba uma ingane zami naye Ngenze njani? Ngihlangana nabo noma ingane zakho. Mina ngithi mina wathona ingane. Ngenze njani? ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa kube liphutha mama ngiyakuthanda yazo Phathwa akukho right. ngenze njani ngoba ngiyathanda nobabili ngiyathanda nje mina nobabili Akukho right. mama ngiyaxolisa yazo ngiyaxolisa ngiyakuthanda yazo nawe mama ngiyaxolisa ngiyaphindele Ayikho phakathi kwayo. Ayikho into eqolisayo. Kuyabuzwa la khetha phela ukhetha usisi noma ngikhetha mina. angazi ngizoyiqala ngiyibeke kodwa nje wrong wena ngoba uma sister wena bomfayelana ngoba lento besoyilungisa thina sobathathu noma cha bengizofika la phela bengizofika phela bengizofika la endlini bengizofika la endlini sheshe silungise nini ngoba phela ufika ntambama Cha, ufika phela- late ufika ngokuzolala futhi uphinde futhi uhambe uyabizwa khona amakholo wa-attendayo ebusuku. cha bengisebenza Usebenza nosisi. Usafuna i-relationship eniqhubeka? Sami mina ngisazi ngoba phela phakathi kwayo engathi akanginakile. mama ngiyakuthanda Engathi unakusisi. Ngibona engathi angaqhubeka nosisi mina sengizoqhubeka nje nomntanami nje siphile nje. kanjani manje mama Ngaphandle kwakhe. ingane izokhula kanjani wena ungekho Phakathi kwayo uyafuna ukuphila nosisi. Awukusho lokho ngoba nakho usadiniwe. Hayi lutho. phela mshuthi khona somtholile ke phela Ayikho leyo nto. yini songishiya mina Wabona ukuthi ngize la ukona ukuthi ngiyakuthanda. Manje nje Uyakuthanda busuku ngilahla phela busuku ngilahla busuku ngilahla ekhulumayo phakathi kwayo. ngiyakuthanda Awusazi ufuna ngididekile. angididekanga Kumele ngiyakuthanda uyicabange. lento engisho iqinisa iphuma ngaphakathi Ayikho enhlizweni leyo yami nto angifuni phakathi ukulahlekelwa kwayo. ngoba Ayikho leyo nto phakathi kwayo. ngenze njani ngiyakuthanda Manje sengikwenzela isinqumo sabalula manje hamba nosisi. cha usisi ngiyamthanda nobabili ngiyamthanda nobabili Ayikho leyo nto phakathi kwayo. ngenze njani Mina ngimlahle kukwena phela uthi uma ngimlahla wena uzoqhubeka uthandane nami sizoqhubeka wamiyeka usisi. angeke ngiyamthanda nje naye yazi inkinga ke lento Yes, conversation yabo bobothu. Uyabaza bathini? Ngiyabaza. Okay. ngiyathanda mina kakhulu futhi Manje ngiyathanda ucabanga? Phakathi aqhubeke noma ingane yakhe ayikho inkinga. ngiyeke wena mshuthi phela nawe bomjolela eceleni mshuthi phela khona bojolela Ayikho eceleni into yini uthi phakathi uthi ngiyeke ngenze njani mina? Ngenze uthi njani? yini uthi ngiyeke Ngenze njani? Thatha uma ingane yakho. mshuthi phela khona Thatha beseceleni yena. mshuthi phela khona Usho beseceleni baphakathi uzoba leyo nto. angazi phela ngithi nakho usufuna ungalo ngalelani ngoba cha soyilungisa lento Ayikho into ezolunga phakathi. soyilungisa Ayikho into ezolunga. Ayikho. ngiyakuthanda mama yazi uma wengane zami ngiyakuthanda manje angifuni ukulahlekelwa ngoba lento oyenzayo ungabe wrong kakhulu ngiyakuthanda yazi ngiyacela ukuthi Mina emshiyano babili kuzokwenzakalani? akwazi ke ngasala ngedwa Uzosala bede ngithi utshe usile wena yini lo yenzayo? ngiyakuthanda nje nawe mina ngiyamthanda Ngikwazi. utheni ke So right. Ngiyabonga. Nami ngiyabonga sisi wami. manje ngisale ngedwa mina kanjalo ngisale ngedwa nithi ngishone ngaphi mina Uthole ngithole uma bani wengane uma wengane ukhona. Hamba kuyena. Ingane usiyenze njani base uhamba wena? Hamba nami. usenhlizweni yami Yenze njani ingane ikhule ngena ubaba uma bese ngasazana baba wakhe. cha ingane yazi ngiyayikhulisa ngiyayifaka izinto ekhaya Ngiyabonga mina. mama nawe uyangilahla Ngeke phakathi kwayo bandla. kanjani kodwa mama Ngeke nje yabona into yakhe ifuna ukucatshangisisa kahle. mama ngiyacela angifuni ukulahlekelwa nguwe ngiyacela mama Ungangithinti baqongeke. awukodwa mama Kahle phakathi kwayo. nizongilahla nobabili kanjalo nje Awuzazi ukuthi ufunani. ngiyakuthanda Nosisi Awungithandi uyamthanda. wena. Nosisi Awungithandi Usisi wena. awumthandi nini? ngiyamthanda Wena angifuni uthanda cha ongaka mama manje. wena ungithanda wena Mina angikuthandi phakathi kwayo uma uthanda usisi. Ngisho Kodwa kumele uthanda mina ngikuthanda. kumele ngiyeke yedwa Shuthi kumele umiyeke usisi. ngeke mama seyosala endleleni ngiyamthanda uma ingane zami lo sekukude Phakathi sambe kwayo uthini? Phakathi kwayo. ngiyamthanda mama ungakhali kodwa uma ingane zami lo sesiqhubena isikhathi sesiside kakhulu ngiyaxolisa ukwephula umoya kodwa ngiyamthanda usenhlizweni yami ngokuphelele unengane yami lo muntu ade sasiqala ukuhamba naye
and manje ngeke ngikwazi ukumshiya. Uma sister lo sikhathile kodwa mama ube happy kodwa yena uma sister. Sengaze nibe senkingeni nje ngenxa yakho uma sister busukhala. Moyo ngazami nawe ngeke Uthatha uma ingane zakho uphume nayo ngoba ngathi ukhetha yena. Angiyamthatha ngihamba naye. Kodwa usiqhathile ma sister Ukela lo. ekhaya uyazibonela nawe ukuthi kuhambe kanjani sikhetha usizo sifike lana ke sivale la isho ngesimanga sokuthi vele ayikho inqubekela phambili baphukile inhliziyo namanga ke nje anganguzulu but yeah silala sikhona ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe like share ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.